Angimblemeli ukuthi umlethile. Ngimblemeli ukuthi uzoletha inkinga uRayla. Ulala kuphi? No, since when you're not like last time you complain ukuthi wayengalali so na this time bazocomplain hamba na this time hamba bazocomplain. Okay, Dlamini uthi hamba. Dlamini is ungrateful, guys. Mina I did my best, guys. Kuma nebabili. Okay, all right. No, uzohamba naye. No, uzohamba naye. Sisi uzohamba naye. Oh, now you wanna talk to me. Uzohamba nomuntu obizile. so when you Uzohamba nomuntu obizile ke sisi. Uzophuma nobabili. Lizophuma nobabili. Oh, so no kumanyana. No kumita kumanyana. How? Yeah, I think Ray sent mine. Welcome to the penthouse. Dlamini, Mlungu wami, qala umbulele. Ray. Welcome to the penthouse. Let me prepare the mic for Ray. Bengayitshela ukuthi uzobuya akayazi. Oh, Nango Ray. Ray, Nango Ray. how are you? I'm fine, how are you? Good. Ndikangaka. Let me put the mic on you. Ayisiyindeke ihadi. Chris. Oh, by the way, today is you alone. Why? Social Yithi quality. ngibambele ibag yakho mfethu. How? Okay. I get here. Okay, Dlamini, welcome. It's nice. But then I don't think he was that happy that I'm here, but okay. And then Lee tells me that Tasha is not coming. Ukuthathela la sikhwama ka wena. Ngikubamba. Ngikubamba. Izami ziyabanda. Ngiyagcwalisa. She's angry because there's a lot of things that happened last time, so Yeah. she's angry. Oh, it's not my fault, ne? No, it's not your fault at all. If it was your fault, were you gonna feel bad? Yeah, All right. because I was a guest, mas. But how do you feel now? Because she's not around. It's you and me. I don't know. How do you feel? You should feel Are you gonna make putu or are you gonna? What are you gonna do? It depends. Why isn't she coming? Uthe ukhathela asafuni. Katele. Yeah, uthe asafuni. Hi, bo. Okay, guys. Firstly, let me explain why Ray arrived before Sasha. First of all, Ray stays closer to the penthouse. Sasha stays far. Stays about 35 minutes. So obviously, if Ray decides to leave early, she will arrive before Sasha. So I do admit, or I should have waited for Sasha to arrive first, so that Ray can come after and find Sasha in the house. But I apologize for that. I do apologize. Dlamini also stays next to the penthouse. So Dlamini found Ray. And then now, when Dlamini arrives, he's shocked. But I didn't think he made the big deal. I think he took it personal. So, yeah, I do apologize. It's not supposed to be like that. You say right. So, anyway, come have a seat and then, yeah. Gatala, she's coming. I think she's, Dlamini, I think it's here by the door. You can have a seat. I think it's here by the door. I think it's Sasha. Yeah. Awuthi sibone ukuthi is it the Sasha or not? Dlamini, who is Sasha ne? Awena mlungu.
Sasha the Sasha. Hello, Sasha. Dlamini is always excited to see Alright, Sasha. Not like everyone. Sasha. Flavia doesn't like me. Yeah, it's obvious. Oh shit. Oh shit. Sasha the Sasha. Oh. Ukuhamba kwesikhathi ngezwe kusho inokho eminyango ayibu. Umlungu yena futhi uthuma mina ukuthi ngihambe ngiyobheka eminyango ukuthi kunobani. Uma ngifika eminyango ngiyavula ayibonanga uSasha ukhona. Sengiyayibuza ukuthi uRay ufika kanjani kuqala uSasha engekho. Sasha the Sasha. It can't be Sasha. Sasha the Sasha. No. Sasha is in the house. Is in the building. Oh shit. Nonkofa ngifile. Iniqhubela ikhoma zenu kanje. 360 already. Can I? Yeah, 360 for a mic. Oh, you wanna wait? How? I thought you're giving. No, she wanted a hug. Usasha mina ngimazi umuntu wabantu. Mayifika lana uyasibingelela kuba mnandi usefuna ukupha uRay ihagi. uRay wavela washaya uSasha ngehlombe libandayo. Ke le fihla mo ka kira bona le Ray Lily ba le thufela naganang yo a wo ka fihla ka haka le and then e ka haka re agana yo I don't know why agana, maybe she's jealous mara na ke rapeni ha ke mrapeni. How are you? Okay. Wasuka lokho kulento engayithandanga yena ngizoyikhuluma. Yabo. Ngithe mangifika la ePenthouse ngithole ukhona umlungu nomsisi abathi uRay. Ngase ngibuza ukuthi uSasha ubuphi ngoba mina mangifika la bengitshela ukuthi ngizothola uSasha kodwa uSasha ubengekho. Ngase ngiyabuza ke wathi hayi uSasha akezi namhlanje uSasha uzobe engekho. Wathi uSasha ubambekile kunezinto azenzayo. Okay, kulungile. Okwasuka Family, how are you? Right kunjani sawushe? Like shapo. Tara. Ke Sasha wa lo Tara. Wana divis. Mwana ko. Sasha the Sasha. Yeah. Sasha the Sasha. Why is Dlamini so excited to see? Wait, she's saying why are you so excited to see Sasha more than her? And she's the one that made Putu for you. But nami ngimjabulele mayingena. No Sasha ngiyamjabulela mayingena. Awuzela. Ingakho esefasa ubuso ubufasela lokhu ubuso. Are you okay? Are you okay? Yeah, I'm fine. How are you? Yazi umuhle kanjani mofasa ubuso vele ube enye into engayazi. Since ngifihla ngawushapha. Ngathi uChris eqeda ukuza ama rolls. She wanted to give you a hug. I wanted to give her a hug and then she missed me and then she gave you a hug. No, I said I want to put a mic. Wait, what's wrong here? Nami ngifuna ukunderstand. Mina ngifuna a mic. Then you know she turned away. I'm sorry. Okay. Ningazosenza ilima nina ayikho lento yini. Le ayikho le ningazosenza ilima. Dlamini thule sebapha. Yabona ukuthi ngisafuna ukusho nje athi mina ngicomplainanga ngitholanga hug kuwena ngitholanga hug kuwena kodwa ngicomplain. Bona manje. Yami izwe isu. Izosudo yakho ne. Ndani haki yako. Imnandi ne. Oh shit. Hug ya 1 hour here. Sasha the Sasha. Die hug. Athi Sasha. Ay gisabe. Nke mwana. Ngathayibi. Namhlanje ufakele izinto we. Awe. Kamutsotso. Faka amagolide emazinyweni. Do you know where the glasses are? Ufika nje sofuna ama glass. Ngifuna amanzi. Phuza la ngomlomo. Oh, some Dlamini. Hey, phuza ngomlomo. Phuza. Ha. Makaphuze ngegedlela. Itsina ngomlomo na igedlela, uphuza igedlela. Ningalethunya ngwanomune. I don't like what you guys are doing today. Hawu. Mina bezomyeka phuza ngomlomo vele.
Yena le tshware ngwana o mong sharp. So okay, Ray didn't know how to make putu, guys. You all know that. So I made means to find someone who can make putu for Tlamini. I get it. So now Tlamini is turning against Ray because Ray was cooking putu for Tlamini and Tlamini that suit he was happy. So why now Tlamini turn against her? I want to like I feel like I appreciate it. I did my best. I tried. So why nothing like I'm chasing I'm home. Lena ashap umlungu. Akishapuka engidirile eng. Na class. Ngiyabonga. Alisoro ngwana mo sharp. Phela ke na go invite Remo so mara Tlamini No. Ray cook putu for you. She wants water. You can't even give her water and skumela nawe phela. Yazi Ray muhle Uthi kanjani? Ray uthi amunike attention. Ray muhle kanjani uthi angakwata ungaphindi Uthi kwata. amunike attention. Bona abanikazi bendawo sebephuma no drink. Ngiyazenzela. Uthi amunike attention Ray. Ngicela ukunikeza That attention. is You tap water. yabo. Hawu. Athi tebhota ubufuna njani? Tlamini yamo upritha kahle. Use manje. Sasha man. Umuntu mayefuna I'm ukubanja. so sorry. I'm so sorry. Umuntu mayefuna ukubanja hayi wenza amabomu. I got pushed and Lee Anketa. That's also a problem. Yeah, And then the other thing, Ray was falling. Or now the way I've seen it, she was falling. Then got more balance so that she doesn't fall. Because if I let her fall, I will have to take responsibility. So, and women are emotional. I have to give her a hug or give her comfort. Yeah, but so they felt like numb. I'm being somehow. I'm so sorry. Wenza amabomu efuna ukubanjwa. Uyiwisile bengabi uyiwisa ngamabomu. Mana angeke uthi umela. She was falling. Uthwerile. Umela. Yini yenza ukuthi Why actually? No, I don't. And wait, Thank you, Lee. She was- and wait. You were close to each other like this, and then umnika amanzi, and then ugene kanjani? Exactly. no ushiftile ngithi. Ushiftile. Musukusula usasha renye. Unalimatepe. Usuka lapho uma lapha ngasesinkini bafethu abantu abazoyibuka episode bazobona lo sisi lo ufaka amanye amateki lawa lingana neTimberland yami amateki awafakile angaka ayabalance ane rubber ngaphansi kodwa uvele ngimbone umlungu bememva kwakhe shuthi lesikelemu sika sisi esuRace yabona ukuthi umlungu umemva kwakhe savele sa ngathi uCinderella sayiwisa senza kanje nomlungu wagijima wazombamba ngemumva athi hayi ungaphambi kwasasho sashe khona hayi ungawaskisi ngathula ngabheka ngathi yazini uRay lo kahle ulethe inkinga la hawo Guys, why cold drink so? Ogarena lemezi. Ayina mithi iso. Kyama, uchaje man. Kya. Like, waiting, Ngiyazenzela. ukufika kwaRay ngathi kuzoba nenkinga engayiunderstand kahle Ray. Khopela on real coffee. uRay useqala ukuyiwisa usefuna ukubanjwa hayi thina last time baba Yeah, ngisikasana 2 spoons. uyi2 Yeah. Uskajampisa phela. Tsepedi. ayeza ama-wings like ama-wings Yeah, super tsepedi. the wings diyakha ma wawubuza usasha kanti Why ukupela wena uyafuna ukumenzela mia nikamula. Inhlonipho yabo uyakucela. nangu umlungu seyabuya uzothi kuRay Ray nikupa ungidirele coffee
uRay esikhundleni sokuthi ahambe odira icoffee akadiri icoffee uya kuphi uya kuSasha uzothi Sasha futhi akambizi nangu Mr Lee umbiza ngegama uthi Sasha Lee ari kimdirele coffee ngithi mina yebantu nangu lo sisi ngithi mina nangu lo sisi uthi Lee ari kimdirele coffee uthi uSasha manje mina ngena lapho Lima ithi mdirele isuke lapho ke indaba wena uyafuna ukwenzela umlungu icoffee No, akere ke bona o bolela le Dlamini mo. What's the meaning of Dlamini Pella? It's not like Dlamini on Mazo. uyazi lo nto wathi cela uzophiwa No, wena ubhizi bolela le Dlamini and cela le busy le pusha Ngicela. Ray away. So ke na gore at least Ray okay, ke na gore no theater. Ray Ko wena o mo pusha. cela Ya, na Ray anchoisi vele. Ke metsamanyane. Ke ngwana ko pirara nna ntsebe. Ke ngwana di hot wings. Ankitse. Tlonkitse today. ngiyacela Why Dlamini na sawa cause ngicela ungiphe Okay, so, okay. and Dlamini why Dlamini na sawa? Okay, re tlo ba la bitwe re bona re ka nnete. Ray ithi ngiyeke Anyway, na ke gopetse re no ndrele coffee. So, a wa sentse re no gopela ena. Akere na ke gopetse wena. lento engiyibuza Ray why eza kuSasha No, wait, don't leave. Akere ra bolela. Don't leave. Akere ra ngicela bolela. wena uthi menzele icoffee menzele icoffee Okay. why ufuna One ntse ra ngirilo. Jwang. Coffee, go phusa coffees. No. Ke coffee fela. O setse go pele nna. Wena o ga tsetse wena From now on into wena Ray ngawo ngathi ufike ngezinye zakho nje la akisazitsema. ufike ngezakhe ezinye Don't be emotional. And also, if Dlamini nasi na give am apela phuto, akana ka wena ka pela the first day. Le nne ngasi tsamaya ka re ko nya ka motho. Yabo. So no ba mbutse ba rena re ho nya ka mo, ba rena ke dishabanyana mo penthouse, ke dishabanyana jwang. Ke dishabanyana jwang mo penthouse. Thank you. Ke dishabanyana jwang. Don't be emotional. vele wena Sasha Into ngolo ngonya ka go pele. But coffee ya coffee. Yes. I have been Dlamini. back today. Dlamini. mlungu wami Wena uRay uzela ukuthi akwenzele iphutha ngithi Ngizokwenzela iphupho. vomele wena uprotect uRay. no ukuthi uRay angim-understand Kanjani? indlela ezengaya ngiyi-understand Ray was here because she was here to cook, and nna ke feel like Dlamini like he's no longer on my side now. Oka seteng la Sasha. I don't know why. I don't understand why somebody ever said la Sasha. Because Ray was here for Dlamini. mlungu ukhulume noRay watseba ngwaneso umlungu ukhulume noRay athi Ray ngicela ungenzele icoffee why uRay eza kuSasha ezocela kuSasha why Okay, guys, keep coffee. It's just a coffee. What's wrong with coffee? she was supposed to do coffee without talking to Sasha why eze kuSasha Aye. Sasha, wena ubuzojabula kube ngimane ngamenzelo nje ikhophi. ngoba ekhulume nje iqiniso i-first lady yala ekhaya uSasha omunye nomunye ufike emva kwaSasha akabalekanga ngaleyo ndlela ngabaleke kodwa hayi ngaleyo ndlela na vele ngivele indaba ukubuya kaRay vele ngiyibona ukuthi ngeke izibe right ngamxolelelani wayemele umxolele Endini Dlamini? Okay, ngimamela uDlamini. angifuni umuntu ozohlukumeza uSasha iproblem yami leyo angifuni umuntu ozohlukumeza uSasha uDlamini. hey Ngidlula umuntu. ya hawu uRay akaqedi no 3 minutes la already sekujijelwana ngamagama Ufike nini vele? hawu Ufike nini vele? manje uyafika manje uyangena yimi kade ngimthathela isikhwama ngamlithela la Ufike izolo. hawu Yeah. So Lee yena mputshiri very well. kuye namanje lana Le mpoditse rona ho. But even last time was at least last time it was her first time to come we understand now she's coming for the second time we should have known as a team but now uRay uvele uyaqhamuka nje Wena kodwa mama uthi Dlamini. ngena yena qala Dlamini, I feel like you are ungrateful. so wena uze Yazi why? after yena. Yazi why? Because
Every time we had Lisa could not make put for you. I get it. So azwananga nomlungu kakhulu yazwananga ngomlungu kakhulu kuleyo ndawo leyo engangoba umlungu uzowangitshela ukuthi mina ngi-ungrateful usho kanje kimi athi uDlamini is ungrateful kusho umlungu wami for the first time ngoba mina ngikhuluma iqiniso athi uDlamini is ungrateful mina kiyenza imatsapa awuri kibahlele Dlamini muthu atlamphekela luphuthu ngathi ngoba manje mina ngitholela umuntu esekumele ngiphekele uphuthu sekumele ngiguqe kulowo muntu loyo ngimthandaze cabanga sengithandaza uRay ngithi uNkulunkulu Ray uNkulunkulu onjani uNkulunkulu Ray ngithi ngoba wena ngiphekela uphuthu sekumele ngithandaze mina angeke ngimthandaze Now I made means or kitole Ray otherwise la phuthu. I get it. yes sir I made means. yes sir So why blame Ray no or blame now or gemutlisiti? no angimblameli ukuthi umlethile ngimblameli ukuthi uzoletha inkinga uRay la uRay ufuna ukubona abantu beshayana la Ray. Oh, Dlamini ofakile poison. uRay ufike la efaka ibulletproof ready for anything ufike efaka ibulletproof okhombisa ukuthi uzolwa mase Ukwathini? senifuna ukwatisa uSasha manje Dlamini. I can understand the havos. Uhlala ngokuzane noDlamini. yeah la ngingakuvikeli Sasha zokuvikela Ray. Why Dlamini watheka saw protect? You were making put for him, he was happy. That's uzoliphethe it. futhi uzolipheka futhi namhlanje uzolipheka Because today I'm sleeping here. ulala kuphi Ngizokuphekela Dlamini. ulala kuphi Wayilala nje. No, since when yena lala? Last time you complain ukuthi wayengalali so na this time bazocomplain hamba na this time hamba bazocomplain Okay, Dlamini uthi hamba. Dlamini is ungrateful, guys. I did my best, guys. You guys know how much I wanted Dlamini ukuthi adle phuthu. It's nothing. It's not like ukuthengela imoto. so uzohlala ngenkani Imoto. uzohlala ngenkani Ray. as uthi ngihambe noma ngingahambi, but I don't think I'm gonna go anywhere. Lee must just tell the truth. There's other things that Lee is not saying here, but I'm not gonna be the person that's saying them. Lee must just come out at this point, because I cannot be the villain. There is no way. The last time I made meals. So now uyavuma nokusashaya. uyamvumela la ngithulile Une room lakhe angithi. Unani? Une room lakhe angithi. no kumele libe empty lela room kumele Hey, Dlamini yini inkinga yakho? kumele libe empty vele besingalindelanga omunye umuntu ozofika Wow. And wena you don't know what gibeleni ngakho. thank you Now I feel like Sasha ilaphana Dlamini is ungrateful because umenzeze phuthu ukuthi abe right. He was the happiest man in the world. Right now. ithi ngitshele mina Ungamenzele phuthu namhlanje. mina ngizokutshela ke ngize ngifihlele ngiyabonga ukuthi wangiphekela uphuthu last time wapheka ngenkoloko ngiyabonga ngaludla futhi langiphathisa ngesisu ukuthi ngangafuna ukukhuluma ebantwini kodwa namhlanje noma ungangiphekelanga uphuthu ngi-right ngiyabonga futhi lola phuthu lona langiphathisa ngesisu uphuthu laliphekwe ngemfoloko bengiqala ukubona uphuthu liphekwa ngemfoloko langiphathisa ngesisu ebusuku into ayenza futhi lo sisi lona wavuka ngaphakathi kwamabili ngo12 washaya isikhiye sendlu wahamba savuka eksene ngekho ubebalekelani balekela indaba zakhe ngiyabona Guys, futhi awuzulala la uzulala Namhlanje ngizela ngizophekela futhi. futhi ngizoziphekela ku-right uzeleni okay uzeleni uzokuhlala how? Uzohlalela bani? okay shuthi nizophuma nobabili okay alright no uzohamba naye no uzohamba naye sisi uzohamba naye Oh, now you wanna tell me. uzohamba nomuntu okubizile So wena ubithi. uzohamba nomuntu okubizile ke sisi uzophuma nobabili lizophuma nobabili Akivisheni lo banyana. Oh, so no ngwanyana. No mitsa ngwanyana. how Yeah, I think Ray sent mine. I imagine. Because now him shall pipe. Awusa mitsa Ray umitsa ngwanyana. Wena ubithi na le. awusingwanyana wena Ray ngwanyana utlile mo go tla phela Dlamini. No. angasamphekela kahamba angamphekeli Uthi wena. ukhethi wena Utlile nje utlile rena. usho njalo uthi yena uze kuwe usho njalo Wena. uthi uze kuwe Ngithe ngibizwe kuye. nizohamba ngizile mina. Hambani okay ubizeleni umlungu ubize uthi uzokwenzani la Cala uzelana. uze uthi baba
Hey, uthi baba. Mama ngifuni la. Sizoya kule penthouse yaseSandton. Yeah, it's been tough, guys. It's been tough episode. Even the cooking thing. Mina, to be honest, when we started the episode, Ray didn't know how to make put. Yebo, ku right. Hambani. Yeah, once. Ngiyabishala dlami. Yeah. Khale ke mona go shala Dlamini. Hamba Ray hambani. Mina ngayibona vele lento kusekuqalela ukuthi wena vele awulungile wena Ray. Awulungile. Awulungile. Wena li utlontshe ba gabotse. Wabonakala ngohambe ebusuku silele ukuthi awukho right. Ane le tsamile le thu so. Eh. Le tsamile le thu. Hawu. Kopa o jodi mo fast ke atla. Umuntu efika usefuna ukumosha yonke into usefuna uchova yonke into. Guys, okay ngoba mina wangiphekela uphuthu sekumele ngimguqele ngithi Ray wena. Are you intimidated? Yeah, nina protector Ray ukufita nana namsiri ya gae. Kutja motho a ko ntlo mme ya ko pele. Mara it's fine, ke life, we move on. Just like the time mokaya a ntlogela. No, like setse ke amogaetse gore na ke ratile man, like ke amogaetse. It's fine, ke life. But never last. I don't know why. No, she's not intimidated. Are you intimidated? She's not. So She's not. Because I know Sasha is our first lady. Whatever happens, we have to protect you, Sasha. We have to. Thank you. We have to protect him. Whoever comes in, we must fight with that person, not to Sasha. Oh, so When I want to round no, hold on. I pretend. No. Dlamini ore whoever comes Last here. time ine le mama. Today ke mama. Tomorrow ke mama. Kuhlobo mangawusana. But it's only Ray that came. Kusasa kuzofika bani? Manje ngiyabona ukuthi uRay lo wakhona ngathi ufuna ukuthatha uSasha kancane. Angazi noma akambonini. Next time isenza lento le kuzofika omunye umuntu. Okay. Ubona sikhethe wena ne? Grobo. Okay, guys, Sasha will stand by you. Okay, guys, I'll stand by you. Not going on. I don't care what Dlamini ujang asajai. Akekho. Or uDlamini mela hamba eKZN ayothathe indombi la emakhaya. Ngamane ngihambe stress ngikhezanga ngamane ngihambe. Phela tsamino seri. La lo ngamane ngihambe serious. Amapeli. Ngamane vele mina ngifuna amapeli. Awuthiwa bephuthu wena ivile. Awuthiwa bephuthu. Dlamini. Lungile wena Sasha ngizosiphekela uphuthu mina namhlanje. Yeah, uzosiphekela. Ngizosiphekela. Thank you. Kunokuthi kufika umuntu la uzofika afuna ukumosha yonke lento le ento esiyenza la. There is nothing that we are saying it's emotional law. Hayi wena yena lo mntana lo ya uyo umoshayo. Kiriya mumbike. Gorobo. Okay. Ngcono ubuyele kuyena. Yena kaSasha le drink ayichitha umlungu. Uyichithile. Sizothenga enye. Noma sikayichitha yonke sizothenga enye. Yabo? So uchela yena karat la se Kahle. Neke naka naore. Dlamini. Era no Dlamini o tlo feria sa Ray. Cause Dlamini ha ne mosadi. Cause lena sometimes ke mo kwala bohloko mon like go atonya ke marega motho ro bala nosh. So e try abo. I mean abinga seri hey Dlamini feria motho. La seri Dlamini feria motho. Ena ka wena ke monna sendora no to bonela go rai. Mo it's like guys Karaka jijo ile ke ya wapela ile ke ya go jesha no ile sendora ena ano bona ro ke o putla gola it's peg simple yabo so I can say be Mina vele abantu ngathi vele kahle kumele kukhatha abantu abafikayo. Bona nawe uyasmile, bona uyasmile. Ujabulile. Uyasmile. Izinto ehamba ngendlela kade ufuna ngayo vele. Tsamini mama unkile jisi yaka ayichola. Achela rika ratlasi yaka. Le kade phuze Kati tshela ndo akutshelele Ray. Ya indaba ya Ray angiyiboni kahle. Indaba ya Ray angiyiboni kahle. Guys, Ayizukusebenza. guys, Ayizukusebenza nje ka Ray, ayizukusebenza. Ray we urile ngabutsi. Ayizukusebenza. Uyazi ukuthi wenzeni. Kade kuba uma ungekho la ngaba sicabanga ngaba kishisana ngamagama kanje. Ingenxa yakho. Uwofike la, uzofika ufuna ukucova izinto. Vele ngizowehlisa ngoba ngidla. First time uDlamini ngimona nje.
No, ngizowehlisa ngoba kumele ngidle, ngizodla vele. Mina angilona iphiciphici. Mina angilona iphiciphici. USasha ngaqala naye la. Omunye nomunye uzofika emva kwaSasha efuna engathi yena ufuna kube uyugabhadiya usisi wendawo ufike na engagqokanga nejezi kubanda kanje usambe boleka amajezi ethu uzozenza ugabhadiya ngithi mina ngeke ngikumele lokho inkinga yami ukuthi I'm protecting uSasha angifuni umuntu ozofika la efike efuna ukuphazamisa umoya kaSasha why ufuna ukuphazamisa umoya wakhe awu khona manje la sikubukile uyayiwisa uyiphushela kumlungu usuthi ha uSasha yena ongiphushile ukuphushe nini kanjani ngoba kwenze njani ubezokupushelana yini ayihlanganisa nawe uSasha ngoba akahlanganisi lutho nawe wena nje ufuna ukwele ezandleni zikamlungu wenza kanje waphenyela kumlungu wakubamba naye zonke lezi zinto nizenza phambi kwaSasha nithathi inathule hayi akukho right vele into mangekho right ayikho right Abona Dlamini ke morata ka lerato la love. One support that one. Mina I'll fight for you Sasha if you cannot fight for yourself me I'll fight for you. Thank you. I'll fight for you. Kwena scheme saka wena. Bekumela ngeke kuwe, bekumela uwele laphansi. Yes. Leli phutha lenzile bekumela iwe. Ene wena ujatshuliswa yilokho ukuthi ukubambile, ujatshuliswa yilokho. Bona uyahleka ujatshuliswa yilokho ukuthi ukubambile. Mina ngimlongo onjani uyeka omunye umuntu awala phansi. Wenze ngamabomu. Wenze kabomu. Mengeka zawe. Ubonile amateka awafakile ngakanani? Ngathi Timberland le yami iyabalansa. Iyabrika le yantu bezobrika ngawo. No, guys, what you guys are doing is wrong. It's not wrong. It's No, right. imagine, okay, put yourself in Ray's shoes. If you visited people and then they treat you like this, how are you going to feel? Bemzohamba, mina bemzohamba, akahambe naye. If I visited people and they are treating me like this, I was going to take my bag and go. Now you should take your bag and leave. Sasha. Also, we are not going. Uzolala la uhleli khona, yabona uhleli khona. Uzola. Igawuni Nayo. Igawuni. No, it's me. Fumang. Can I go I'm for feeling now? cold. I'm also feeling Uyakodora no Sasha. Can I bring something for you to warm? Igawuni, ufuna igawuni Sasha. Ufuna igawuni Sasha. No, Lee was protecting me, and he, deep down, he knows why he was protecting me. It's just the people in the house that are not awake. So I'm not going to be the one that says it. I was invited, and as the man of the house, he's the one that's going to tell it to everyone. Sasha Guys, ufuna come on. Come on, yeah. Okay. Hello, no. I'll come with everything. She's feeling cold. Yini ayifila court umbathile lapha lo muntu lapha la hleli khona umbathile. Okay, uyena la uya khona akahamba ke. Okay, let's join. Okay. Igama lifu bese kahle. Atamaye. Imihlola. And then butchisheng ke apere towel. O feel ngwanyana jacket. Nna mphile towel. I feel like I'm welcome this time on. So I just have to go to Butlogele le yena. Okay, no, Teja. Aje dinner Billy. Adle yiphi? Izopheka uba no dinner Thank zoyidla. you. Uzopheka yena. Kanti akadlanga la suka khona. How? La suka khona akadlanga ufike la engadlile bekumele udle la usuka. Okay, guys, look, Urene. Bekumele udle. We cannot treat Ray like this. Come on. Okay, when uzopheka ke, uzoziphekela zonke. Lona ko gapiele ke apiela Dlamini fela. Sasha ngeke upheke ukudla okuzodliwa uRay. Ngeke upheke ukudla okuzodliwa. Yabo umfazi mase akhuluma kanje. Itsinda uyothenga ikota uzolala engadlile. Wena nobani? Ray ngicela uthula. Ngizothenga chicken licken wena nobani? Ngoba Lalela. ngisakudlisa chicken licken ngalela ngifikile. Yabo de wena ubolalena ka hona. Ray abolele nna ka mkhono ubolalena ka hona. Wandira wampusha wena. No, Uyakudira. ukwasira monna ore. Hey, mina ngizophekela Dlamini. Ufuna mina ngifile kanjani? It's not fair the way you have treated Ray ka hona because first of all, Ray is a visitor. Why wanna tell me umuntu ngeke?
Kitishe ngonyana mo. Oh And you no. want to live before naked. Ubefuna ufile kanjani mayicela uRay? Mayicela uRay ukuthi akwenzele ikhofu ubefuna ufile kanjani? Why no sabo Yes, thank you. why no sabo religion the whole time? Alone. Ke sa di bolele. Kora simathomo itla. No, ngathomo ngina go sesowe. Akithi umuntu mayicela ukufika uyiphatha kahle wenze ngathi yena ikonyana kimvuya konyana. Alright. Waqala wadla ama-wheels la ekhaya wamila ama-wheels. Usejwayela indawo. Yes. Yini ozoyikhuluma sisi? Ufuna ukukhuluma yini? Yini ofuna ukukhuluma? Diaparo tsa lidi ya kae. As even next. Ati next. Why have you before na? Mina vele makukhala inokhi lapha emnyango ngitshela ukuthi wena. Hold and behold mangiyovula ngibona yena. Why yena na samputhu mokholo more? Wona lemtholo me expecta. If uSasha cannot fight for herself mina ngizomlwela. Ya ngizomlwela uSasha. uSasha she's the first lady yala. Omunye ufika ngemumva angisho ukuthi mfethu asifuna abantu befika abafike kodwa bahloniphe mabefika lapha bethola umama waleyo ndawo bamhloniphe umama waleyo ndawo uyabo bekumele ngabe ukutshelile bekumele ngabe ukutshelile Obviously Dlamini watseva ukuthi the person who left us in the middle of the night is coming back. Umlungu should have told us. You should have told us ukuthi the one who ran away in the middle of the night is coming back. And then one that we together that you tuma bosho. Ayithi baphuma boyi2. Yes. Baphelela kuphi? Aphelele. Ngiphelele bile. No, I'm saying unale problem le Sasha. I mean Sasha yena ana problem. Akina problem. Mutsana problem no. I don't think she'll ever come again. Because the way I'm telling you, I feel like you know when you make someone feel it and then we are money so good some phone. So I don't know what's going on. And I don't know, man. Even Lisa, like I feel like even Lisa, they didn't want him, right? It was not too obvious. So no, I get going forward. Lisa or Ray. I don't know what's going on because now I don't want to be attacked again because I was attacked and I looked like I'm a bad person. Now I look like I'm a bad person. Say mina ngilethe ingane e-penthouse mina. Injalo kahle kahle. Kimangilina lawo. Umanisa mala kome. Vele masungigwadisa kanje negama ngiyalikhohlwa. Peaceful amaphoyisa. Ngithi mina okusala awulali la. Uzozibona ukuthi uzolala. It's either umlungu uyakuhambisa uyakurequestela okusala uyahamba. Ungawari sizosithenga kusasa. Yani. Ngibonile indaba kaRay ngimbona ngokupheka uphuthu ngimforoko ukuthi lo akekho right. Guys, Akekho right ngimfoloko I brought Ray here so that uDlamini abe nomuntu okhuluma naye. Mara manje uDlamini angazi ukuthi uDlamini ufuna ngilethe umfana ukwenzakalani manje. Akitsebe or maybe like maybe ubanyaka mzulu akitsebe cause okay Ray ngumswati or umzulu yeah something like that. Or maybe another mbojara na ke yabo. And at the same time, I understand the wrong miracle, Mara. Just so I'm keeping busy company, you know, like. Now uzoziphekela uphuthu vele namhlanje angifuni ukuthi uzoziphekela uphuthu. Wale kama. Angifuni. Mtsaro utshidita wale kama. Wale kamana. La kama. Ukamana ke. Naye mama ukama. La kama. No. Ade Oh. ngikamana phambi kwethu simbhekile. Dlamini. Ade ngikamana. So since ungafuni uRay akuphekele, sifonele umfana azo. Ngizoziphekela mina uphuthu ngizoziphekela namhlanje. Tlamini unali imatsoro. No. Siphekele. Sikacheka abafana available bazomphekela. Abafana That's why uphuthu lakhe langiphathisa ngesisu ngoba walipheka ngemfoloko. Walipheka and uzubona ukuthi Phathisana isisu wena. nje uphathisana isisu wena uphathisana isisu awukho right. Nokufika lana umphethe. Phethwe isisu nami ngiyazizwa ngathi siyacukuzela isisu samanje. Guys, what you guys are doing is wrong. No, I don't think she has a problem with me. She just pushed me there. I don't know why. But besides that, I don't think so. I thought we were cool. I mean, girlies, remember the last episode? We were cool. So I don't know. Unless we are fighting for Lee. But I'm not fighting for a man. Just...
Wrong naye ngokuzala awuzofuna. Yes, wrong mara nanje ni wrong. Ufunani yena la? Yini azoyifuna la? Ufunani? Uzokwenzani la? Uzopheka wena Dlamini. Mina ngizosiphekela. Mina ngizosiphekela. umuntu le naka tsena uri ha tswa phela Dlamini uthi ubona umuntu Uthe hayi mina ngizabona umbiza la ngegama ngizabona uli. Yini ukuyini? Ngizabona ubani. Sintswena umbiza baba yini? Outside at the other penthouse, Uli also asked me to call him Ubaba. oh shit Kumele nibizane manje nobabili ongazombiza phambi kwethu baba. Asizingeni thina lezo. Ngambizi phambi kwethu. so wena utsama uri la banyana ba ngore ba bitse bana Hanova bakeng. Baba asimunna. Sebohlala bonke. Re. Na bahleli boyi2 manje. Weba watheka urile ngkhane. tiki ke re ke ga metsi e ke tsena mo gare ga Dlamini le Ray motho wa tikwisha o tikwisha go mo ga monna ka nagana yo Ubebalekelani? Balekela indaba zakhe. Useyabuya manje usezofuna ukusixabanisa lana kube ngathi ufuna kube wiwu ufika la uzobuza ukuthi apha ama wings ethi ngubani ngoba sakwenzela ufefe sakuthengela ama wings ngalela la ufikile sithi siyakujabulisa sikwenza umuntu usubone ngathi wena so deserve ama wings njalo mawufika so mina nomlungu azizwananga kahle ngenxa ukuthi mina ngidefend uSasha ngilwela uSasha athi mina ngi-ungrateful angikwazi ukubonga umlungu wami ukhulumela amagama kimi namhlanje kodwa kulungile into engiyishoyo ngithi mina angilona iphiciphici uSasha ngaqala naye la until umlungu ezemxoxa uSasha I always fight for uSasha ngizomlwela ngizomlwela akunamuntu ozosuka la suka khona ezochaphaza uSasha la angeke kwenzeka athi hayi mina ngizelana ngizolala athi ngikhohlwa amapijama uzubona umlungu angazi ukuthi uyizwa lentombazana athi umlungu hayi khululeka so hambe siwathenga ngihambe nowathenga amapijama into engiyibuzi uzokwenzani yini ayibuyelela ubuyele kuzokwenzani yini ayibuyele uzokwenzani uRayla yini azoyenza ngoba kuba khona kaRayla ngiyabona ngathi kuba nongazwani kuba nongazuzwana lokho besine peace sidla ama wings kahle kamnandi singaxabani sixoxela hleka usiyafika yena sefuna ukungena phakathi kwethu amoshe lento esenzayo la akulungile motho ka se mo fostele ra ka sa bona uzenza isikebisele kanjani Okay, call me iqiniso okupushing. and then one ke suspect or one le something dragon between really cause bele ba dilo go balcony ba di two ka ba tlogaela that time cause ne ke sena nako ya bona ba wa hlakelwa and le gona that night mogelo no tsamaya jigijigi ba nyameletse ba le two ba dirileng then ai tsini mo tsona you know obvious or these people gonna into ba itirang bambora indaba kaRay ayikho vele ayikho kumele ahambe enesasha kumele silwe ukuthi ahambe kumele ahambe hambelo yeah lamaqanda la no bacon ngeke akunuke ekseni sobe ngeke Okay guys, mina ngifuna sicede lonke le. uRay sizomrequesta uzohamba ne. thank you ahambe Ngithenge ifone. ngizimjabulile kanje sabuya vele ahambe Let me leave Sasha and Dlamini ku penthouse ngihambe. Vaqhubeke. Angithi bona bayangi-attack, baqhubeke. Ngithi bona ba kahle they are on the same page. Ithi ngibayeke ku penthouse baqhubeke ke.